Angazi seninto engizoyishintsha ukuthi phela sofanele singitshela iqiniso ingane sikwenzakalani phansi kwethu. Shuthi uchaza ukuthi kuyaphela nje. Akusekho kuzophinde kusihlanganise. Hayi kuyaphela. So iqiniso lithini Thabisile? Wag-rape umyeni wakho noma cha? Angixoli nje. Ayi Thabisile. Umyeni wakho wag-rape noma cha? Walala cause ngangathandi ngangenzize ngenze lutho. Salala, ukulala salala. Wamtshela ukuthi ngashaya ngathi as yonke into right. Akaze ngimtshela ukuthi nangithandi. So wag-rape na noma akag-rapeanga? Salala naye, salala. Thabisile but awuphendula umbuzo wami. Right now ngihleli nomuntu wesilisa othi kena akazi wenzani ngoba umuntu wavuma. Manje ungitshela ukuthi kena uyamnyanya lento ayenza. So owami umbuzo esiwubuzayo kwesi South Africa, wag-rape yini umyeni wakho noma cha? Wang-rape. Wag-rape. So iqiniso lelo ongalumela enkantolo ukuthi umyeni wakho alahlekelwe na umsebenzi ngenxa ukuthi wena udinela ukuthi wathola ubra ekamereni. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni. Igama lami nguLungstan. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa inkinga zomndeni ake nisondele. Sabona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicabangela babukeli be-Black Life TV uzisho igama. Oh, ngiyabingelela be-Black Life TV. Igama lami nguSiyanda Gumede. Siyanda Gumede. Yebo. Siyanda kwenze njani? Samenywa inkinga zomndeni. Inkinga yiningi sisi wami. Yabona njengoba ziningi nje sengibone kahle ukuthi ake ngiyiveze nje manje namaphutha ami ngikhulume nje konke sekwenzakalile empilweni yami. Umuntu engibambisene naye futhi angeke ngisho ukuthi umuntu engibambisene naye unkosikazi wami. Engihlala naye sinezingane naye ezimbili. Ezimbili. Yeah. Sinesikhathi ngana nenda. Sesinawo 5 years I think. Lo 5 years nashaya 2. Hayi phela ayabekho eduze ngokulandelana. Bashiyana ngokumdala. Umdala una 4. Okay. Yeah, lo magcina I think unawo 1 year 8 months. Oh, okay. Yeah. So la usisi igama lakhe uThabisile wakamajola. Unkosikazi wami. Ngike nganenkinga ke. Inkinga yami kube ukuthi njengoba sishadile nje sisinalesikhathi. Wangivulela icase. Okay. Icase yani ye-rape. Case ye-rape. Kanjani? Okay, ngizobeka kanje. Ngingaqambi nje manje ngiyaphuza. Okay. Njengoba ngiphuza utshwala sihambe nabangani nje lapha nalapha. Ukuthi yena ke umsebenzi wakhe ubuye umfake ebusuku. So nje ubumfake ebusuku umsebenzi wakhe. End up ngidakwa sisendaweni zobumnandi ngathola umuntu. Ngoba utshwala phela bubuye kwenze yabo. Ingqondo yahamba. Ingqondo ibuye ihambe sekumnandi kakhulu yabo. Okay. Izinto ezenzakalayo. So mabe ngithola umuntu iphuthe engalenze lokuqala nje ukuthi ngimthathe ngize endlini naye la esihlala khona. Inkosikazi wami. Imake siya. Uthathe umuntu ematshwaleni. Yes mama. Wamletha la endlini. Yebo mama. Wazolala naye la. Ngalala naye. Okay, qhubeka. Yeah, so ekuhambeni kwesikhathi shuthi emva kwalokho sesilele okay wavuka ekseni ngoba ngangasebenzi ngalelo langa kusasa. Wavuka ekseni wahamba. Mehamba kanti uzoshiya into yakhe. Angazi ngizochazela kanje mithi into yakhe ngoba okay angeke ngibeke nje icaci. Washiya ubra wakhe. So mewusho ubra wakhe nganganaka nami ukuthi ushile. Ungathi cha yonke into clean ku right futhi angibonanga umuntu ngiza naye la. Mefika unkosikazi hayi naye futhi aqala nganayo khambe nje isikhathi. Hayi sihlale kahle kamnandi yabo nje njengabantu nje abathandanayo. Semekhamba isikhathi kuvela ukuthi hayibo ngibuke athi meqhamuka eminyango ngibone ngibuka kabi ngithi mina hayibo kwenze njani wangibuka kabi kanje athi yazi hey konke engixakayo ngithi mina kwenze njani athi yazi ngiyaxakeka lento futhi angikaze ngangayibona futhi angicabangeli yona okabala ubra
Ubra uchaza ukuthi ubra lo amabele athi wazi kahle nje ngithi bra ukhuluma ngani ngithi mina hawu Thabisile akona nowakho bra athi wangibona ngene bra nje mina Sho. ngithi mina yazi ubuthi uyadlala athi okabala ubra ngithi mina angisazi ukuthi ngizothini futhi ngisho ngamnaki ngiqhubule ngezinto izinto zasendlini ngibona ngaye seva lisicapha Akuringini ekhanda ukuthi wena khonto yenzile. khona lezi zinto lezi buyedliwe edidana umqondo Okay. khona matshwaleni at the same time masevala umnyango asebuye sithi ngicela ngihlale phansi sihlale phansi athi ungasondeli futhi eduze kwami ungasondeli futhi wangempela eduze kwakhe hayi ngibona ukuthi hayi userious mase sifethu lo dragon wami khona umuntu adela endlini mase ngithi mina yazi ke ngizokutshela nje iqiniso okay kade sematshwaleni nabangani bami saphuza kanje ngabuya sengibuya nomuntu wesifazane ngizolikhuluma nje iqiniso umhlaba wonke ubuka so nkosikazi wami iphutha ngilenzile ngicela uxolo hayi ngithule uthe wasukuma wama ngeenyawo ngabona ukuthi uswele noma ngabe yinto angangishaya ngayo ngathi mina ngicela wehlisa umoya ngiyacela ngalichaza udaba ukuthi hayi ngoba ngifose umuntu hayi ngoba ngingeneli nginawe kwenzakalile nje and futhi bekuqala kugcina nomo wathi yini ngobani ngibele ngahluleka ukuphendula ke lapho ngoba ekhambeni kwesikhathi kube ukuthi yena uyaphuma ahlale nje ngadonsa ucingo ngafonela umngane wami ngathi mfethu ngale hayilanga khona into angifakele yona utshwaleni noma kwakwenze njani ngoba nga end up esengena kwezinye inkinga njengamanje nje ngisenkingeni amchazela udaba lonke wathi mfethu namangazi kodwa ningazi ukuthi asinandi thina wathi uyahamba ukuthi uhamba noba nama ngibonanga So ngiyenzeka ukuthi usisawushaya ngamabomu bra. Yabona siswami yeziqambe lamanga angazi but yena ngoba sasesixoxile nawe ukuthi nginomuntu ongenze thina wayeseshiya Awunayo umuntu nonkosikazi. Yes. Yes, unkosikazi wami yes. So after that kwaba into nje engazi sikuyathuleka yabo endlini naye up and down yabo ngiyabona khona inkinga ekhona lento ngiyayishisa yakapheli. Ngiphinde ngimncenze Sabile ngicela uhlale la mntakwethu ngicela sikhulume. Eze afika hlala eduze wami. Ngivuma mfethu ngilenzile iphutha. Ngiyaxolisa. Ngeke kuphinde. Ngiyazi kodwa kusazothatha isikhathi. Yabo. Athi ngisacela mhlambe after 3 days singabonani. Ngithi mina kanje noba sihlala ndawonye la. Sihlala nezingane la. Athi nje ngicela nje after 3 days singabonani. So ufuna ibreather akwazi ukuphefumula. Ngithi mina mfethu alright okay ayikho inkinga. So uba uzohamba la endlini. Athi uyena uzohamba ngithi mina no. Cela kuphume mina. Hayi nangempela akagcina evumile ukuthi kuphuma mina ke. Ngaphuma ke ngamnika futhi lo 3 days kanti u3 days wakhe emsebenzini uyacabanga yena usho ukuthi usihleli uyacabanga mina ngisanalento ukuthi usazobuya mhlambe masicabange kahle masebuye ezokhuluma namhlanje ngifonela athi hayi sengicela ubuye sizokhuluma. Kodwa ngikulindele ukuthi khona into ezokwenza mhlambe kuvulele amakhesi yabo leyo nto ukuthi lo muntu kanje sisu ngoba yabo nje kube sisiqede 5 years ngimphese kahle kabi ngoba ukhophela umbone engaka nje. Yabo. So yena ke uthe masebuya hayi wabuya and then ukuhlala kwami naye phansi sesabantu angazi ukuthi mina ngibona ngathi sisixolelene. Seni right. Sesi right. So suphelile lo 3 days. Suphelile lo 3 days. Okay. Kanti kulo 3 days unkosikazi wami uhambile. Wayengivulela icase. Case. Wamba ungivulela icala. Lani. Le rape isiphela sesi uwabuye. Okay, mthemi sibuye sebuyile, sengibona ucase yalala. Avuke futhi angasho ukuthi yazi uyambona umuntu mangabuleli naye embedeni ukuthi hayibo. Nje yabo uphansi nje akusasiyona lento engijwayele. Yeah. Mina ngibona ngoba sengizolanda amaphoyisa.
Kuthiwa ndoda udlengulile. Kuthiwa ngidlengulile uba uyamasabisile majole ngithi mina unkosikazi wami loyo. Yeah. Siyacela-ke ndoda-ke uyasebenza yebo ngiyasebenza sicela ukuthi usinike imininingwane yasemsebenzini thina sizobazisa kanje ngithi mina ayibo ni-serious yini kuthiwa hayi ngoba vele sicela sithola amakhanda nje sisuke le size la sizofikile into esingayazi hayi ngicela nifonele athi mefonela ngicela ngifuna ukukhuluma nalowo muntu hayi ngibonisa hayi ku-serious ngempela bangithathe amaphoyisa-ke ngihambe nawo ngiboshwe. So manje ngine-stress wami ngifuna uqamba amanga ngine-stress ngale ndlela ukuthi ngisawazisha ukuconcentrate kahle emsebenzini ngoba icala lisa-on ngaphandle ngebheli. So ngincenge ngisho sisibakhe ukuthi ngicela bengincengele yena ukuthi lokho okwenzakala kuphinde kwenzeke. Uyangazi angiyena umuntu otshwala. Manje-ke awusho-ke i-rape nishadile. Yes. Mayichaza kwenzekalani nini usuke wakhuluma naye? Phela manje yabo kubuya kwakhe endlini nami ngitshela ukuthi hayi ngoba usebuyile wathi hayi ayikho inkinga. So like yabo nje ngoba sebuyile mina sengitshe sivele yonke into isi-right. So nje bese buyile hayi nami ngitshela ukuthi hayi vela inkosikazi wami ayisho use-right. Indaba iqala la mase silele embhedeni uyamazi umuntu wakho mfethu. Uyamazi ngiyawuzuza ayezakudate. Ilento engixakayo ukuthi wena ubonanga inama signs ukuthi hayi akuyena uThabs wami lo. Akakhulumanga washo ukuthi ke nangeke angifuni. Siswami noma ayekhona kodwa phela lento khona lento ubungayitshela ubuyithembe nawe uthi hayi yonke into ngoba owayikhulumile ngokuyindoda nje walokhuzi wakhuluma nje kahle kuyena nazwana. Nakho sengiboshwa ngiqale ukuthi hayibo ngiboshwe uba futhi manje ngiboshwe inkosikazi wami hayibo kanjani ngoba ngisikhulumile nje lento hayi sekuhambeni kwesikhathi sengiboshiwe ngaphuma ngebheli le ngaphuma ngayo ngoba ibheli yabo 2.5 I think. Base ngibuya ke ngise ngibuye ekhaya sengasekho. Bese ngasekho. Okay, ake awuqala ungixoxele nahlangana kanjani? Okay. Usisi ngahlangana naye eHome Affairs. So ngangizokwenzela ufana sekhaya uzalodadewethu ilokhuzane iID. Ngambona sabona nawo sabengelelana washo ukuthi ngihleli vele eceleni kwakhe. Saxoxa ke naye saxoxa sayikhulumela nje. Ngaze ngithi mina yazi mengisuka la ngilambile. Ngicabanga ukuthi into engizoyidla. Ngoba sengihlale kakhulu kuyahlala eHome Affairs. Asinaye nami ngilambile kuyahlalwa la. Mase ngithi mina awuthandi kuthengela. Athi hayi uyadlala ngithi mina ngiserious. Vele ngithi mina yazini ngoba vele uline usathe uba mude kancane asishawa umoya samsefunda esoyidla. Nangimpela. Mase ngithi mina ngiyidlalela nami ngithi mina hawu mina ngijwayele inyama yeke kakhulu futhi ngithanda enhloko. Athi hawu nami ngithandele enhloko. Ngithi mina hawu ushentshweni ke mntaka masambili. Hayi nangempela futhi sambe siye eDurban Station emabhasini. Nesifika khona busy plate laphana besinikeza sidleke. Siyayixoxela nje futhi kahle yabo. Sekugcineni ayingabona ukuthi yabo lo uyena umuntu wami lo. Yena amaqondana wami lo. So ngo day 1 nje wabona umaqondana. Yabona ngifuna uqamba amanga noma ngabe kuthiwa ngangididwe igundane selicashile endlini ngingabonakali ngangeke ngigcine ngalitholanga. Usho kanje? Lo ngabona kahle ukuthi umaqondana wami. So ngase ngicela ukuthi mntakama ngiyafisa nje ngelinye ilanga ngathi ngasukushawa umoya. Mhlambe sibone ezinye indawo nje uma ukuthi ngeke uzobe nankingi. Ngicela ngipha nje inamba yakho. Nangempela wanginikeza inamba yakhe. Sabuyela ke Home Affairs ke senze izinto esizenzayo ke. Saqeda ke. Savalelisana futhi kahle kwakuhle nje hayi. Indaba yaqala ngoba ngamfonela sengifika endlini. Awuhambe kahle wathi hayi ngihambe kahle. Hayi nami ngihambe kahle. Ngathi mina manje uplan ukuthi sibonane nini. Wayesethi ngiyasebenza. Ngathi nami ngiyasebenza. Mina ngizozwa ngawe ke. Ngathi mina kunganjani mase sibonane Saturday ngangi-off ngalelo langa ngizoba off vele. Wathi ayikho inkinga naye ukhona. Ngathi mina washa 2 yabo la. Ngisadedele. Sothedele ya. Ngisadedele. Hayi sahlangana futhi kamnandi kanjani ngoba I think sayigethway. Ngathi mina
ngisebenzela i-gateway ngi-security. La accelerate. Ngathi mina mfethu kahle kahle mina ngikhulele emakhaya yabo. So i-gateway ngiyayazi ngoba singiyazi ukusebenza khona. Ezinye indawo ezifensi ngiye ngayinaki. Awuyichoose nje indawo esodla kuyona. Okay. Lo muntu waseThekwini ngoba ngiyabona isayiphansela yaseThekwini. Na ngempela wachuza la isafisa ihlalelayo ngasaxoxa nje yabo. Kwasho ukuthi naye uthanda lento engiyithandayo yabo. Unakho ukungibona ukuthi hayi ngiyinsizwa. So wayeseyichaza ngathi mina uyichaza ukuthi uba wayithula mina ke nama sengiyithula ke. Kwasho ukuthi hayi amagazi asazokhonekthana ngaleso sikhathi. Okuhlangana kwethu. Okay. Ya sahlangana kanjalo sisi wami. So manje kwase kushadwa nini ke? Lelo mshado ngoba ngahlala naye phansi ngabonisana naye ngase ngimtshela yazi angijwayele ukuthi izinto ngiyisithumele ngithathele phezulu. Kodwa le ngicela ukuyisukumela ngisheshe ngiyiphuthuma. Wathi usho kanje ngathi mina serious. Ahlanganisa abantu bakubo ke ngase ngithi hayi ukubhala ngicela sibhale okwamanje ndenokunye izuza ngamuva sengihlanganisile amasenti. Okay. Manje nomndeni kwangaba nankingi sahlangana kanjalo ke. Yo, shuthi kwaphuthuma. Ayikwaphuthume. So manje sithola kanjani sesilana kwi-rape case? Sithola kanjani? Usuke wazama ukukhuluma naye umbuze ukuthi ke kumayelana nani ngoba ke ngisazomcela lapha ngaphandle ngoba simthintile wathi uzosondela. But ke engakangeni ke lana wena usuke wayibuza ukuthi sifike kanjani la kwi-rape case. Ya siswami njengoba ngangisho nje ukuthi after lo 3 days sesisendlini sasifika nje endlini noma izinto nami ngangisho siseyilungile akukho kunye ngicabangela kona okubi ukulala kwesembedeni ila ngaqala khona ukubona noma khona lento ukuthi ngoba uyamazi umuntu akusazo ubuya shintsha uma ngabe sekufile sekuzwa hayi ngambonisa hayi udown phansi. Okay senza lokho sasikwenza ngavuka futhi ekseni hayi umuntu wavuka qala yena ngoba normal nje wavuka qala kwangilungisela yonke into emsebenzini ngaphuma ngahamba wasala kanti uzosala yena futhi uyovula icase. Yabo mina ngifonelwa qala ngifonelwa umfana uthi ukephi ngithi mina ngisemsebenzini uthi yazi kade efonelwe umngani wami lo enganginaye le ebumnandini la sasikhona ngoba phela isinaye ushadile umngani wami. So ubuze ukuthi khona into esamfakelayo nesiyanga lela langa hawu yini uthi kade ngifonelile la ngibuza ukuthi ngalela langa khona into enangifakela yona bafethu sathina cha manje uthe mangabe sebuyela kumina back wathola ukuthi uvulelwe icala le-rape and futhi okubi kakhulu uvulelwe unkosikazi wakhe ngahlala naye. Hawu kanjani na lo 3 days ayade hambe ngawo uthe ngosuku lesi4 ufuna abantu lapha eveni yamaphoyisa fikile siyibonile thina kwathiwa sifuna kaSiyanda Gumede base beyakhomba abantu ukuthi hayi lapha yakwenze njani hayi besidinga iqobo lwakhe baze bangithola ke yo kwaba into kanjalo. Yo ithanda ukuba nzima ke le. So manje ke ngoba ufuna sikuhlalise naye phansi ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Siswami yabona ngifuna uqambela manje ngiyamthanda lo muntu esifazane kakhulu. Kodwa wena umlethelana umuntu esifazane endlini iyacabanga istory esimnandi kangaka leso sixoxa ukuthi nahlangana kanjani nashesha nayiphuthuma lento nazi ngeke nalibopha leli findo wena usuthatha usathane futhi umfaka endlini. Iphutha lenze yaziswama ngifuna uqambela manje zonke amaphutha siyawenza kodwa khona amaphutha anga-understandeki ukuthi kanje njengaleli vele nami ngiyabona yabona nje leli vele bekusazothatha isikhathi ukuthi akwamukela ngixolele yabo but ngiyafisa noma ngemniya noma ngabe isikhathi esingakanani ngiyafisa kodwa ukuthi igcinela axolele angixolele. Hayi no ngizwa kahle Siyanda into engizoyenza ngizomlanda unkosikazi wakho la ngaphandle
Fortunately bazivumelile ukuthi yena eze la ngoba phela ngithi kunale case akufanele nibe ndawonye. So bavumile ukuthi yena ningakhuluma ngoba uzama ukuthi nibuyise ekhaya. So ngizomlanda usisi azohlala nathi asichazele ukuthi kwenzakalani. Okay, so ready? Hayi ready ma. Yo, ngiyizwela asimlanda unkosikazi wakhe ngaphandle aze naye ezoyikhulumela asho ukuthi kena yini inkinga kwenzakalani ukuthi kena sengaze kuvulwe i-charge ye-rape. Asimlande. Ake sesibukile babukeli be-Black Life TV sesimlandile unkosikazi kaSiyanda uyena lo hleli nathi la sawona. Yebo sesenjani? Siyaphila. Igama lami ngulungiswa kwa-Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Sicele uyena la umyeni wakho othe asondele ngenxa ukuthi khona udaba afisa ukukhuluma nawe. Bathi-ke before siqhubeke umyeni wakho umuntu onjani? Into engayichaza yena bewumuntu oright sisaqala ukuthandana sisabonana sisadeyithana singakahlali ndawonye. Bewumuntu oright yonke into beyenza kahle kuflow nje yonke into eright. Uthe masengene ephuzweni oludaka waqala washintsha. Nami ngaqaka ukuthi wayeshintsha manje. Sekhona izinto esengingasangicacile engingasayiboni kahle. Engasayi-understand. Engasayi-understand. Nane phasi leyo ukuthi umuntu mayisenabangani mase bengalina baba komunye umhlaba thina esingekho kuwona esingaphili kuwona la kwaba nje isimo le esinjalo so kwaba nenkinga kwaqala inkinga. Okay, before uqhubekele enkingeni ngizonikeza uSiyanda ithuba akutshela ukuthi usibizeleni la. Cela umlalelo. Nkosikazi wami Thabisile, ngicela abantu ba Black Life la kube ngizoyithula ngibuka wonke umhlaba ngiyiphuthela mina ngilenzile kuwena. Oqala nje ngicela ukuxolisa kuko konke nokunye ke kuseceleni before khona inkinga sibe nazo la endlini sikwazi ukuhlala phansi sobo-2 sibonisane sixa sisolve kube kuhle siqhubeke nempilo. Kulokhu ngiyabona ukuthi ngathi kungaphezulu kwamanje ingakho ngicela ba Black Life uba beze bezongikhulumela kanye nawe ukuba ngizocela uxolo la kuwena. Ngiyalazi iphutha engalenzi kodwa iphutha kakhulu nkosikazi wami ngiyacela ukuba uthole indlela enhlizweni yakho noma kuba lula kungezoba manje kodwa ngiyacela. Uxoliselani sa? Siswami la kwenzeke iphutha la kakhulukazi futhi ngangade ngithe ukudlala inkambini ekaFaro. So endapha nginomunye umuntu wesifazane and futhi obuwesi kakhulu ngezana la endlini la sihlala khona la nkosikazi wami. So waseshiya okwakhe after engangakubonanga ukuthi ukushile kwathola uyena nkosikazi wami. So manje ngitheme ngibone sekutholile kwanengxabano phakathi. And then kulowo ngxabano kwahamba isikhashanyana nje sincane seyinsukwana endapha sengiyibona sengisejele. Sekuthiwa ngivula icala le-rape ngiraphile. Ngicela unabe kulokho bandla Thabisile. Ngangeke ngize ngisho lutho phela mina vele bongithinta ngendlela vele ejwayelekile enormal ngangeke ngize ngisho lutho cause sasizobabili endlini. Ngangeke ngize ngibe nawo umuntu ozongilamulela whatever kwenzakalani noma ngikhala uba wayezongizwa. Imake Thabisile before sigxumele lapho. Ake siqale lolu daba lokuthi wathola ubra. Wazizwa kanjani? Kwangiphatha kabuhlungu ukuthi umuntu angeza kanjani kwi-bedroom yami azoshiya into zakhe zangaphansi. Kwangiphatha kabuhlungu nje lokho. Waxolisa umyeni wakho? Waxolisa kodwa sengasuxola ngakabi nalo okwamanje. Ngihlukumezekile nje kakhulu kabi. Okay. Kulo 3 days lo, kuno 3 days awubalile la wathi-ke na wathi ucela ispace. Kwenzakalani ngosuku lesi-4 ubuyile ekhaya? Cela uchaze ngalolo suku. Ngangeke ngize ngimchazele konke cause mina kweyami inhliziyo vele ngangingakaxoli vele. Ngahamba ngayombopha.
Imaki before sifike ekubopheni kwenzakalani ngo day 4 like ke na angithi ungichazelile like iside wena ke sekuwena woniwe ngo day 4 kwenzakalani le eyaze yakuphushela ekutheni uyovula icase ye rape. Ngahamba phela ngagezile ngihamba ngaye emaphoyiseni nanokuthi yena ngalesi sikhathi mina engithinta ngavumela yonke into ayenzayo kumina. Awuvumelana Cause ngangeke ngizizize nginqabe uma ngishaya noma khona into eyenzakalayo uba wayezongilamulela sizothi endlini. so into ajwayele ukuyenza leyo uthi akushaya Akaze yena azaza ngangibeka isandla ngacabanga nje kaningi ukuthi uma kwenzeka mina kuba khona engikunqabayo ukwenza yena uzobehave kanjani. okay ngiyakunderstand and ngiyakuzwa lokho kushoyo but ke na ngifisa ukwazi ukuthi ke na useke wakubeka yini isandla Akakaze uyithole ule position yokusaba wakwakwenza lokho akaze ngibeka isandla kodwa ngangiyisabela ukuthi uma ngase kwenzeka kuthi uyangibeka isandla kodalwa yini lokho kuningi okusemqondweni engicabanga ngaleso sikhathi ya kuningi okusemqondweni engicabanga ngoba naloko ayekwenzile ukuthi yena angaleso umuntu osifazane endlini yami azazazoshiya ubra angingazi ukuthi kuyena wayecabangeni khuluma naye angimazi ukuthi wayecabangeni. Nkosikazi wami saphinda futhi namanje ngiyacela. Yabona leli cala ngimile emsebenzini ngale case le. Ngimile emsebenzini and kustack izinto eziningi khona izinto engasenzeki. So ngibizela abantu ba Black Life. Ukubheka nje kahle. Ngibiza abantu ba Black Life ube ngicela bengikhulumele nawe. Bengincengele wena. Iphutha ngiyavuma ngalenza. But ngiyacela thola uqole enhlizweni yakho ngixolele. Ngingenza noma ngabe yini oyifisa ukuthi ngiyenze ukuze ngitholele uqolo. Ngiyacela. so sisi uyamuzwa uyaxolisa but mina i-confusion yami or i-clarity la ngidinga khona ukuthi ngosuku lesi4 ekulandile la landana khona kwenzakalani. Okay wangilanda ekhaya sahamba saya endlini mesifika endlini safike salalana as usual. Ngangamtshengisa futhi lutho ekseni ngavuka njengomfazi wakhe ngamenzela isikhaftini ngam-ayinela ngenza imisebenzi yami yasendlini wahamba waya emsebenzini ngasala ngahamba ngaye emaphoyiseni. Hawu manje amaphoyisa sesifika kanjani kuona yini le yakwenza ukuthi uhambe uvula i-charge ukuthi konke esasikwenza naye konke esasikwenza ngacabanga lo umuntu osifazane lo ayelele naye ukuthi ayi kwafika leyo feeling nje ukuthi sengathi unuka le lapho ungalalo umuntu engamazi ngoba nayo bra wakhe lo engawuthola angimazi nanokuthi owakupha angimazi. So Thabisile ngenzeka ukuthi le rape charge wayivula ngenxa ye-anger. Ya ngenxa yokudinwa ngoba into ayeqala ukuyenza into angakazayenza since selo yesaqalwa nje ukuthandana sesihleli ndawonye sesumfazi nendoda akakaza kwenza into eyayiqala. Ngiyakuzwa ukuthi udiniwe but ke na usungaze umbhece ngento eserious kangaka i-rape. Ngiyanyanya yonke into nje ngaye ngiyanyanya even ngisho noma siyiqala ngiyalisulwa whatever kodwa nje into ehlangene naye angisayifuni. Pho wawuvumelana ukuthi akuthinte? Wawuvumelana? Because ke no unganqaba nje usho ukuthi ke na ufuni because uyakhumbula khathi sikhuluma la ngikubuzile ukuthi ke na kwenzakalani wangitshela ukuthi what if ekushaya and umbuzo wami ubuthi wakwakushaya na wathi cha. So manje usukhuluma iqiniso asingene kulona ke leqiniso ngoba phela inhlambuluko le ngicela umchazele ukuthi yini le yakwenza wacabanga i-rape charge akanamsebenzi right now ingane zondluba. Uyena phela njengoba bengane fanele sazondla ingane. Khuluma naye nangu ngala. Uyena fanele sazondla ingane zokondluba. Kanjani? Mina ngimile kodwa la ngime khona ukuthi ngeke ngize ngixolele. Noma ngalicisha icala kodwa ngeke ngize ngixolele. Why ngitshele Thabisile ukuthi wakwenza wafila kanjani khathola ubra? Maybe leyo ngafila kambi nje emoyeni wami angikho right. Ngiyakunyanya kahle as usual ngiyakunyanya. Angikho nje right at all. Shuthi kuyaphela phansi kwesizathu sokuthi uma uyanyanya. Impilo yami nawe nje iyaphela nje kanjalo. Iyaphela phela shuthi izophela. Kanjani kodwa Thabisile? Emva kwesikhathi esinayo sesiphilile
Hayi izophela ngoba nje hayi into angenza yona nje angifuni angigila nje angigilile. Ngicela ungayenzi. Inhliziyo yami akakaxoli noma ngathi manje ixolile ke ngiyavuma ukuthi ngixolile kodwa hayi angakaxoli mina angakazizwa kahle enhlizweni yami ukuthi ngixolile or not. Cela ucabangele iy'ngane lezi mithiwa ziyayithola indaba yalento. Angazi seninto engizoyishintsha ukuthi phela sofanele singitshela iqiniso ingane sikwenzakalani phansi kwethu. Shuthi uchaza ukuthi kuyaphela nje. Akusekho kuzophinde kusihlanganise. Hayi kuyaphela. So iqiniso lithini Thabisile? Wak-rape umyeni wakho noma cha? Angixoli nje. Thabisile. Umyeni wakho ak-rape noma cha? Walala cause ngangathandi ngangenzize ngenze lutho. Salala, ukulala salala. Wamtshela ukuthi ngashaya ngathi as usual yonke into right. Akaze ngimtshela ukuthi nangithandi. So wak-rape na noma akak-rapeanga? Salala naye, salala. Thabisile but awuphendula umbuzo wami. Right now ngihleli nomuntu wesilisa othi kena akazi wenzani ngoba umuntu wavuma. Manje ungitshela ukuthi kena uyamnyanya lento ayenza. So owami umbuzo esiwubuzayo kwesi South Africa, wak-rape yena umyeni wakho noma cha? Wang-rape. Wak-rape. So iqiniso lelo ongalumela enkantolo ukuthi umyeni wakho alahlekelwe na umsebenzi ngenxa ukuthi wena udinela ukuthi wathola ubra ekamereni. Wang-rape. Nawe uyakwazi lokho ukuthi wang-rape. Wamtshela ukuthi awuyithandi lena. Noma ngamtshela ngimchazelanga okuningi. Kwenzakalani? Ngitshele ngomhla nge4th day kwenzakalani? Salala naye mina as usual singasakwenzekanga next. Wa happy? Angizange ngize ngibe happy kodwa salala khona ukulala ngizange ngize ngibe happy. So akayifosanga kuwena. Uwena wavuma. Ngenxa yokuthi kena umcuphile. Yebo ngizosho njalo singavuma ngoba ngimcuphile vele. Oh. So ngiyaphindela ke futhi kumbuzo wami. Wak-rape yini umyeni wakho noma cha? Wawumcuphele ukuthi uthole ubra endlini. Angirepanga ngavuma mina. Akak-rapeanga. So wawuvulelani icala? Azalahlekele na umsebenzi? Wawwenzelani lokho? Ngangimzisa ubuhlungu nami lo yangizise ubuhlungu. Obungaka kodwa. Wawungeke ingane ukuyitholele lakhe ishende nawe. Wayezokuvuma yini nalo ukuthi mina ngithola ishende. But you understand i-rape uthi ichaza ukuthini? Mhlambe mina engayazi i-rape uthi ichaza ukuthini. You understand isithunzi sakhe ukuthi usenzeni? Nasemsebenzini akasadingeki. Unecala le-rape engekho. So manje silungisa kanjani ke lento Thabisile? Bangaka abantu besilisa abalale lapha emajele beqanjelwa amanga ukuthi ba-rapeile. Nawe ufuna umyeni wakho kena afile abe i-stats lapha ejele. Kuyafana noma ngacisha icala kodwa yena ngeke ngize ngixolele. Ngimile lapha. Ngicela umtshele emehlweni ke lento ade uyisho kumina ukuthi leli icala lalingekho. Tshela yena. Nanokuthi wakwenzelani? Mama, engakwenza ngakwenza ngoba inhliziyo yami ibhlungu. And 2 lento nje yenzakala enhlizweni yami ngisakude ukuthola uxolo. Ngisakude ukuthola uxolo. Ngoba nami ngangise ngifuna ukukuzwisa lo buhlungu lobu nami ongizwisise bona. Ngangise ngifuna ukukuzwisa bona lo buhlungu nami ongizwisise bona ngifuna ubuzwe nawe ukuthi kuhamba kanjani. Kodwa usungaze ungenze kanje ngiphelele nawo umsebenzi. Emva kwesikhathi esingaka sesihlalile. Iphutha liyenzeka Thabisile. Iphutha liyenzeka. Nakuwena usangalenza iphutha. Abejwayele ukwenzeka amaphutha la endlini. Sihlale phansi siqoqe sibuyisana. Kodwa kanjena ibhlungu lento wangenza yona bese ngifuna uqamba amanga. Ibhlungu. Ingakho yabona ngoba ngibize nje i-black light ngoba ngisakuthanda. Senginesikhathi nawe sesiphilile nawe. Ngiyakuthanda. Lokho kwenzeka ngiyavuma kwenzeka. Kodwa
kodwa uzongivulela icala le-rape. Eish. Uzizwa kanjani Thabisile ukhuluma kanje nomyeni wakho? Mina ngenzele iphutha kodwa angakamxoleli. Uzobona uphuma kanjani angakamxoleli. Ngimile lapho. Ngiyakubona ungamxoleli kwakho. Ngiyakubona konke lokho. But icala-ke lelo lifakile. Ngingahamba ngosula icala nenkinga. Ngingahamba ngolusula kodwa ngiyamxoleli. But you understand ukuthi ngingaboshwa wena lapho futhi. Kuqamba amanga. Uyimesha ama-resources kahulumeni ngenxa yokuthi wena ufuna ukuyiphinselela ngendlela engaqondile. Bangaka abantu-ke nabakhala nge-rape. Abantu bakhona bengatholakali. Wena uzomosha isikhathi nama-resources ahulumeni. So you understand ukuthi nawe ungaboshwa. Yeah, nothi ngiboshwa. Ufisa ukuthini kumyeni wakho usulikhulumile leqiniso? Angimazi ukuthi ngizizwa kanjani. Asengaphefumula lokho kuzwayo kuyena ngaphakathi enhlizweni yakho because mina angakaxoli but icala ngahamba ngolusula. Nginenkinga yokusula icala. Awunankinga nokusula. Siya, uzizwa kanjani? Thanda ukuba nzima. Phela ngeke ngize ngimforce still again. Khona kunzima ngifuqa ngamasi siwami kunzima ngikubuhlungu. Ya kubuhlungu ngoba ziningi izinto bese ngiyiplanile futhi besizo qhubekela ngazo phambili nje ku relationship yethu bowu2. Kodwa ngoba kukanje nje manje angifuni uqamba manje kunzima. Kunzima nokubuhlungu. So uzizwa kanjani ngoba ethi uzohamba usula ilo icala akhuluma iqiniso? No lokho ecala ngajabula kakhulu. Ngajabula kakhulu yize kodwa sengathatha isikhathi okwasetopweni la ngisebenza khona. Yabo. And then ke engicabanga nje kakhulu okwengane. Yabona nje okwengane ibona kungiqeda umoya kakhulu ngoba nasekhaya ugogo usele nodadewethu. Semdala kakhulu ma. Semdala kakhulu. Ese umuntu onakwayo. Njengomuntu ozohlela la eduze kwakhe. So nje ngoba naye ubeka kufike angibuza ukuthi awuma simpeka nini. Ngithi mina anytime mntakwethu uzozwa ngami. Kodwa ucingwe naye usuku nje solulude ngamfonela ngimbuthi usa right ngoba abantu abadala bese bebanezifo eziningi yabo. Kodwa lokho ecala hayi ngingabonga kakhulu mhlambe nasetofuni basangangidabukela angazi. Because sengisebenzile nakhona. Sesiside isikhathi. Hayi no ngiyakuzwa but ke into engizoyenza mina la so Black Life sizompheleza Thabisile. Police station yokhuluma iqiniso kubona ukuthi wavula icase ye rape ngenxa ukuthi wena uthola ukuthi yena ube nento endlini yenu yashiya ubra because angisafuni ukuthi naye asafarishe ngendlela engaqondakala. Siyavumelana? Yebo. So singasuka la siyokhuluma. Yebo. Siyazizwa kanjani ngalokho? Anginankinga ma. Awunankinga. Anginankinga kakhulu. Awuthanda ukuxolisa kumyeni wakho uthi wamzisa ubuhlungu ngenye indlela. Wayengotholanga elinye isoka nawe umzisa ubuhlungu ngesoka. Hey kwangeke kulunge ukuthi ngithole umuntu. Angeke kulunge. Ngiyazi ukuthi udiniwe akho into enginyanyisa njengokuthi nithi niyakha uzofica ubra endlini. But njengomuntu wesifazane ungenza kangcono. Uyabo? Ya ngiyakuzwa. Ngizothumela kodwa uchwepheshe wemshado azokhuluma nani sikhuluma ngeway forward yomshado wenu ke manje. Muso ngibuka kanjalo. Fanele sakhe la ukuze nikwazi ukuhila. Uthi usakuthanda uyaxolisa ngecheating yakhe nawe futhi kusafanele uxolise ngokuthi wamqambela amanga wazolahlela nomsebenzi. At the end of the day uBlack Life awubhidlizi uyakha. So sizothumela uchwepheshe uzodilana noba2. Yebo. Siyabonga kakhulu ke kodwa ke siya ukuthi ukwazile ukuthi usibize uzodilana le-issue. Asithemba ukuthi ke nama sesiye police station kuzohamba kahle. Ngiyabonga sisiwami. Ngiyabonga kakhulu. Ungaphinde Thabisile uyenze lento. Umuntu wesilisa mayikuchithela
ngamane umchithele nawe kodwa ungaphosisi nge-rape akuyonto okudlala leyo. Yebo sisi ngiyakuzwa. Siya-understandana. Yebo. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na uThabisile useyavuma ukuthi-ke na i-rape wakhala ngayo ngenxa yokuthi-ke na ubhuti wamchithela intombazane yazashiya ubra phezu kombhede wakhe. Uthi-ke na wavesana wanyanya wabona ukuthi-ke na akahamba uvula i-case amqambela amanga. But-ke su-Black Life TV asishile ngathina sizoya naye e-police station soyenza sure ukuthi uyokhuluma iqiniso manje alisho njengoba linjalo nobhuti asithemba ukuthi usazowuthola umsebenzi wakhe azoqhubeka nempilo. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.